Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthose abaningi egonyuluka iqiniso omunye wofakazi mokufa kwenqwaba yezingane eNYOBENI TAVERN. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Uthose abaningi omunye wofakazi owayibouncer eNYOBENI TAVERN ngesikhathi kushona inqwaba yezingane. Uvelile enkantolo uThembisile Diko owayeyibouncer eNYOBENI TAVERN ngesikhathi kufa inqwaba yezingane. Utshela enkantolo ukuthi akakaza kufundele ukuba yibounce, ubesevuma ukuthi wabhala istatement ezingamanga ngoba ozakwabo bembonisa ukuthi uma ekwakhuluma iqiniso uzokalelwa ngamasongo kaSigonye. Uthe ngiyakhumbula ngosuku lesigameko izingane zasinda zithi zafuthwa ngespray kwabe sekusuka lento eyenzeka. Uphinde wavuma ukuthi uye owafutha ispray sekusele ama-minute kwenzeke lento eyenzeka yokushona kwenqwaba yezingane. Abantu bamangale kakhulu ngesenzo saleli bouncer zokuthi izingane kanti zabulawa ngamakhulu amabomu. Uphinde waqhuba wathi wafutha ngoba izingane zazigoloza ukuthi zihambe kuthiwa sekuyavalwa, zathi zona kuyoze kuse. Lezi ezasinda zathi emva kwalokho kwabe sekufuthwa ispray phezulu estezi, ezinye ke zaziwa isuka phezulu ziyowela phansi emva kokufuthwa kwespray. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana. uRicardo Mahlutshana uthe lapho laphuma iqiniso kuba kafuthanga nje ngaba yenza kanga yonke lento. Ukholiwe Dlamini uthe nakho ke sifuna iqiniso qha kodwa ke kusho ukuthi kwakuvele kugcwele ngaphakathi, zathi mazibaleka zaxobana noma khona okunye abakwenza emva kokufutha ispray. Akaqedele akhiphe lonke iqiniso. Siphamandla siphawuthe wayesefuthelani vele yena akaboshwa bese faka inhliziyo phukile. Uqhube wathi futhi nabazali abaningi laphana kwavela ukuthi bayahluleka ukulawula izingane zabo. Ubuhle kukusho ukuthi abanikazi bale tavern ngeke baphinde bakhohle inightmare eyenzeka kulobe yabusuku. uManqoba Magebe uthe zaphela izingane zabantu kuleya ndawo. Umkhize Nhlanhla uthe kazi wayesifuthelani sona leso spray. uNompilo August uthe kodwa ke zazincane lezangane ukuthi zazingahambe ziye endaweni yobumnandi zize zigoloze ukuphuma sekumele ziphume, nabazali banesandla kulesimo. Umnganga Ncama uthe kusazovela iqiniso langempela ke manje naleli akukabe ilona. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.